Incwadi yokuqala kaJohane, isahluko sesithathu, nevesi lesishiyagalombili kuya kwelesishiyagalolunye, ifundeka kanje. Owenza isono ungokaSathane, ngokuba uSathane uyona kwasekuqaleni. Indodana kaNkulunkulu yabonakaliswa ngalokhu, ukuze ichithe imisebenzi kaSathane. Lowo ozelwe nguNkulunkulu akenzi isono, ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye. Futhi akanakona, ngokuba uzelwe nguNkulunkulu. Siyakwamukela kumnikelo. Ezweni lapho isono sivame ukujwayeleka futhi sigujwa, kulula ukukhohlwa ukuthi sibucayi kangakanani. Kodwa encwadini yokuqala kaJohane, umpostoli uJohane usinika umlayezo ocacile. Isono esivamile asihambisani nokuphila kuKristu. Kungani? Ngoba uJesu uzele ukuzosibhubhisa isono. UJohane uyabhala, lowo owenza umkhuba ukona ungokaSathane, ngoba uSathane ulokhu ona kusukela ekuqaleni. Lokhu akuphathelene nokukhubeka ngezikhathi ezithile. Lokhu kumayelana nesono sangamabomu esiqhubekayo. Impilo ebonakala ngokuhlubuka kuNkulunkulu. Lolo hlobo lwempilo lubonakalisa isimo sikaSathane, hhayi isimo esisha esinikezwa umoya kaNkulunkulu. Kusukela ensimini yase-Edene kuze kube namuhla, uSathane usebenze ngamanga, ukukhohlisa, ukwahlukana, ukubhujiswa, nokufa. Kodwa uJesu weza ukuzokulungisa konke. UKristu wathatha inyama ukuze ngokufa abhubhise lowo onamandla okufa, okunguSathane. Umsebenzi wakhe kwakungekona nje ukuthethelela isono, kodwa ukwephula amandla aso ezimpilweni zethu. UJohane uyaqhubeka evesini lesishiyagalombili. Akakho ozelwe nguNkulunkulu owenza umkhuba isono, ngokuba inzalo kaNkulunkulu ihlala kuye, futhi angengoni, ngokuba uzelwe nguNkulunkulu. Lawa ngamazwi anesibindi, kodwa akhuluma ngokuzalwa kabusha. Inguquko ejulile kangangokuthi isono asisazizwa singokwemvelo. Kunalokho, kuyasidabukisa. Kungani? Ngoba manje umoya kaNkulunkulu uhlala kithi. Isono singase silinge ikholwa, kodwa amandla aso ephukile. Sinikezwe umoya, izifiso ezintsha, kanye nezikhali zomoya ukuze simelane nazo. Futhi uma sehluleka, sinomsindisi othethelelayo futhi asibuyisele. Kodwa ungalenzi iphutha. Isono esiqhubekayo, esingaphenduki asikona nje ukushelela ekuziphatheni. Kuwuphawu olubi. Uma imisebenzi kaSathane isachaza izimpilo zethu, kufanele sibuze. Ingabe ngempela sizalwa nguNkulunkulu? Ivangeli alisiniki imvume yokona. Lisinika amandla okukunqoba. UJesu weza ukuzobhubhisa imisebenzi kaSathane kithi. Ukuphila kwethu kufanele kubonise lokho kunqoba. Masikhuleke. Nkosi Jesu, siyabonga ngokuza kwakho ukuzochitha imisebenzi kaSathane, futhi usikhulule ekubanjweni yisono. Sisize sihambe empilweni entsha osinikeze yona, ngezinhliziyo ezithanda ukulunga, nezonda okubi. Izimpilo zethu mazibonakalise ukunqoba neqiniso lakho. Egameni lakho siyakhuleka, amen.